Ikhono lomculi kaMaskandi uSminofu ngathi selwele kuKhuzani. Silibeke eceleni ikhono lokucula kuSminofu. Siyamazi ekulingiseleni abantu akashaye eceleni, ushaya esikhonkosini. Lokhu kulingisela abantu sekuze wathelela nedlamlezo uKhuzani umfokaMpongozo ngoba kulezi nsuku impela uMandla ulingisela abantu. Uqale ngayo uSminofu wamlingisela mayiperforma ingoma yakhe ethi iphakade. Njengamanje ugxume wahlala kwipresident yalapha eNingizimu Afrika engasekho emhlabeni ubaba uNelson Mandela wamlingisela njengoba enjalo. Ladies and gentlemen, I greet you all in South Africa. The government have enough capacity to stop the ongoing violence. Ladies and gentlemen, I greet you all in South Africa. The government have enough capacity to stop the ongoing violence. Ladies and gentlemen, I greet you all in South Africa. The government have enough capacity to stop the ongoing violence.